Anginithengisi, akayeke ongafuni, ongenandaba akayeke. You have your own rights, you can be everywhere you want. I'm not selling anyone. I'm taking a position as a leader. This is my position. This is my position that you will thank me later ukuthi why I taken this position. Asikwazi ukuba nezwe li-distracted. Never kuze kwenzeke lokho. Cyril Matamela Ramaphosa must remain the president of this country. ANC must lead us. We are not ready for that nonsensical situation that is about to happen in the country. Never. ITheku liphi ngama-collision abolile? Iliphi iGoli ngama-collision abolile? Imeze u-19 shintshana liphi? Ikuruleni ikuphi? It's dysfunctional as a result of this nonsensical things that we are trying to do. Ngikutshena emehlweni mina mntakababa, ngithi mina uyihlo nonyoko mabe-divorce uno-30 years bashada, ubulima lobo. Ayikho i-divorce ka-30 years. We've seen a lot of change, amaphutha abekhona, kodwa no, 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 we are not ready for that. Asifani namanye amazwe. Ziyakhala manje. ANC ayivotelwe. Ngisho ngamabhinca ami mina ngaphezulu kuka-5 million, ngisho ngithi whoever is a bhinca must go and vote ANC ngolwesithathu so that we can save this country. Ngihlalile mina nomongameli phansi, akhuluma naye, wazenza izethembiso ey'nqala zamabhinca nokubuka isimo nempilo yabantu abamnyama abahlupheka abangenama-cornflakes. Wathembisa mina ukuthi uzowenza ukushintsha, uzolwenza futhi. Ziyakhala manje.